Sasho sangena thina singalala endleleni anazi indaba ze1KZN TV ehamba phambili namuhla. Itshela imingothi kwenkosi yakwaZuma. Osonkontileka bakhala ngowetheko. Kanti inhlansi yethemba kowakwaDukuza. Nina bakambombo shomnyama nazi indaba ze1KZN TV nifundela uphilano kaCibekhulu kaMzimba umntwana yakhuleka sanibonani. Izokudla lejele uKhisimuzi inkosi yesizwe sakaNcamalala uSimphiwe Zuma ulandela ukuhlahlwa kwamacala amathathu abhekene nayo okubulala. Lokhu kuvele namuhla enkantolo kaMantshasa eHawi KwaZulu-Natal lapho kuZuma ebekade evele khona ehambisana nabanye abasolwa abathathu. Umsolo wesihlanu bengekho ke kuthiwe ubevele kwenye inkantolo ngamanye amacala. uZuma kubhekene namacala amathathu okubulala okuhlanganisa leli lokuhlaselwa kwakubulawe obekade likhansela leDA kumasipala waseMngeni kube ukubulawa kaNdunankulu wesizwe sakaNcamalala kanye nokubulawa kwesilisa waseMpophomeni. Ahlehlele unyaka ozayo womathatha amacala abhekene nenkosi yesizwe samaNcamalala inkosi uSimphiwe Zuma. uZuma kanye nabanye abasolwa babekwe amacala okubulala uNhlala yenza Ndlovu wabe elikhansela leDA kumasipala oMngeni. uNdunankulu wesizwe samaNcamalala uqala okunye Zuma. Bobabili laba bahlobene nenkosi uZuma bese kuba ke owesilisa waseMpophomeni. Namuhla icala lihlehlile kanti umndeni kaqala okunye Zuma uthi uphatheke kabi. Namhlanje thina besilindele ukuthi kuzoba bazothatha isinqumo namhlanje sokuthi icala liselwa eHigh Court. Kodwa ke sesizwe okunye ukuthi ke liyahlehla futhi lihlehlela umhla ka12 January. Esingazi okusiphatha kabi ngoba sisuka kude la sisuka khona ngabo. Fanele njalo sitravel size ngala kodwa ke ngoba phela asenzele omunye umuntu usenzela umndeni wasekhaya. Sizoloku siqhubeka nje silandelela thili inkantolo iziphume naleso sinqumo eyophuma naso ukuthi kahle kahle kwenzakalani. Asinayo inkinga kodwa ke sofisa ukwazi ukuthi ekugcineni mhlawumbe ukuhlehla kwalo kangaka lihlehliswa yini ngabo noma kona besichazela ngaphakathi but ke asinayo leyo information le esenza ukuthi sibe happy. uNdunankulu wesizwe samaNcamalala uthi ke ukuhlehla kuyabakhathaza. Kukhulu ukukhathazeka mntanami makuhlehla icala ngoba phela akusebenzeki esizweni. Ngokwethu kungabe lolu daba lungena enkantolo liqulwe liphele inkantolo ithathe indawo yayo. Manje ngeke senze lutho ke sibheke yona nathi. Umholi weDA KwaZulu-Natal uFrancois Rogers uthi baphoxekile. We are disappointed because today we should have been here. The prosecuting authority should have been tabling the indictments, the High Court indictments, so that this matter can go to the High Court. It shouldn't be dealt with in a magistrate's court. It's clear what's happening here, and our legal team advises that this is delaying tactics. The fact that they said the one legal representative thought this was going to take place on the 14th of December is absolute because the 14th is a Sunday. No court sits on the 14th. So if you listen today and then you start asking yourself questions, is the National Prosecuting Authority, are they trying to get one of the witnesses here to make a plea so that the entire case can come to a stop? And in fact, the main accused, Zuma, goes scot-free, because that's what we're seeing at the moment. Ezindabeni ze1KZN TV nguAyanda Dubingse Hawiki. Osonkontileka bangaphansi kamasipala wetheko KwaZulu-Natal ohlelweni lwamanzi kanye nokuthuthwa kwendle basabisa ngokuluvala limensele lidolobha uma ngabe ke kuqhubeka nokungakhokhelwa kwimiholo yabo. Laba bebebhekisha bathe kupheleke izinyaka ezintathu zonke bengaholi futhi akukho nokuxhumana ngokwenzekayo. Basabisa ngokuyinyomfa njengoba kuyisikhathi samaholidi osonkontileka abasemkhakheni wezamanzi kanye nokuthuthwa kwendle uma ke umasipala iTheku uqhubeka nokudula izinyawo ukubakhokhela imiholo yabo. Bantu basebenzise kuphela izinyanga kodwa abakhokheliwe enencazela abatsheliwe ukuthi izona ziphi bengakhokheliwe abantu ke manje sebediniwe ngoba lento yenzeka nakabi ku December. Abantu abana Christmas ingane ayikhokhile ezikolweni, abantu abathenge impahla, abathenge lutho, imali ayingeni. So sifuna iqiniso mhlawumbe ukwazi ukuthi ke ngabe kwenzakalani, mhlawumbe ngabe imali engasekho ibudget, if yes zishonephi. Uma ngabe kunama delays abawenzayo internally bayabhizinani i-verification
kanjani ngoba manje i-communication ayikho and abantu ibona laba abenza ukuthi iTheku li-operate kahle. Bheka manje uDecember silindele ukuthi ke abantu beze kuthina ama-tourist i-beach libe lihle. Ithina esidila nama-pump station, ithina esidila nenhlalo yokuthi i-beach libe right nemfula njalo njalo. Uma ngabe labantu bangase bateleke baye ukusebenza baye ukuletha i-service kumasipala weTheku. Okusho umasipala i-beach ekuzube nalo elihle ngoDecember. Abantu abeze kuthina bazobonana. Osukwini lwayizolo labo sonkontileka ababalelwa emakhulwini amabili bagasele ekomkhulu lalemkhakha nalapho ke bebefuna izimpendulo bathi imndeni yabo isidla imbuya ngothi abasebenzi nabo kabakhokheliwe kanti ke nabo sebethathelwe impahla ngenxa yokubambezeleka kwemholo. Izweleni phela nenzo kufanele ngoba imali esiyisebenzele kanzima sinabantu abasebenza ngaphansi kwethu ekuyibona abasebenzi efanele sibakhokhela abakhokhelekile imali ithathwa komashonisa ezinye kuze kwenziwe lemisebenzi esiyisupply kumasipala kodwa manje asikwazi ukubakhokhela omashonisa asikwazi ukukhokhela abasebenzi bethu balwa nathi manje abanye badlelwa imizi abadlelwa izimoto sicela ubulungiswa kufanele ngabe izingane uyothenga uKhisimusi shothi uKhisimusi kuthina ukho and the party iphathi enzakalayo ngala efinance umnguni uthi asiye ePyrod kuthiwa ayikho into ela ile kumnguni so manje sidlala igame esingayazi ukuthi izosisiza ku besicela nje abaholi nabaphathi nabameli iTheku ukuthi abayisukumele nabo ke siyavuma mawukuthi khona abakuseshaya bakuseshe bazokuthola mawukuthi khona okukhona okungekho abaqhubeke thina besiholele siqhubeke ngoba bazi verify yabona isystem ikubona mawukuthi khona okukhona ibona abangakwazi futhi ukusikhipha kwisystem. Iningi lalaba lineminyaka engaphezulu kweshumi lenza lo msebenzi kanti ke bathi kuyaqala ukuba bake babhekane nalenkinga. Ngiyacabanga senginawo 25 years to 30 years ngila elokhuzana ngisebenza kulomkhandlo le and futhi singakaze sibe nalenkinga ekhona today engazi ukuthi ubani lo sengenile osenama changes amasha ofanele ukuthi manje singakhokhela and the worst part bayenze kabi lento bayenza ngoDecember the time kuzovalwa isikhathi sesisincane if bengayenzi lento kade sihlalele lapha emhlanganweni namhlanje bazokubona okwabona uSawulo ngoba sizolivala iTheku bayazi ukuthi thina ama-contractors siyawazi ukuthi amanzi avalwaphi siyawazi ukuthi amasembe uma befuna akhishwa ngakubo sizobakhombisa leyo nto ngoba abafuni ukusilalela iservice sesenzile but okwegcineni abafuna ukuthi bakhokhele abantu nabo angeke bavume nje umhla ka-25 iyangena imali kubona abadelay nisho delay bebe umhla ka-25 bungesonto ngomhla ka-23 ngolesihlanu iyangena imali why kuthina ngoba sesiqedile umsebenzi bengafuni ukufaka imali yethu yona into esikhalaza ngayo. Umasipala ubeke kanje ezindabeni ze-1 KZN TV kube uNtombi khona Mvubu ngeSithekweni. Imeya kamasipala kwaDukuza uSiduduzo Gumede uthi sebekwazile ukubhekana nenkinga yokunqamuka kagesi ohlangothweni laseBhalito okuke kwaba inkinga ababhekane nayo ngamaholide okuphela konyaka odlule. Uphakathi usho kanjena ke kwisithangamisa bezindaba besibanjelwe keBhalito njengoba eqeda ke ikhulu leyinsuku engenile kulesi sikhundla sokuba imeya. Kulesi thangamo meya ukhulume ngezinto ezihlukene okunye kwakho amacala athile izinsolo zonkohlakalo njengoba kuvetshelwe nokuthi lukhona nophenyo ngenye inkohlakalo oseliphothulwe oluzodalulwa maduzana umbiko wakhona. Umeya uphinde wakhuluma kabanzi nakubambezeleka kwama-project aqhubakalayo emphakathini uthi bazobuyisela eceleni osonkontileka abahlulekayo ukwenza baphinde bengaqedi umsebenzi ngesikhathi kuma-project asuke ethinta umphakathi. Strategy ukuthi kulento ukumanage kwama-projects lento sithi project management sizosondela kakhulu ngoba ungapheli kwemsebenzi kwenza ukuthi ubuye kuhloko sifaka imali eningi kwi-project eyodwa so landela kakhulu kulolu daba le-project management ukwenza isiqinisekiso ukuthi siyakwazi ukuthi sibheke kusenesikhathi kodwa bakhona-ke abanye abangaqedanga umsebenzi sasesisebenzisa lokhu nje okuwumthetho webhizinisi uma ungakwazi ukwenza umsebenzi ume ngaphandle ube usudedela lo okwazi ukwenza wenza kuba bakhona ukuthi-ke umasipala ube nomusa wena lento umusa iyahlupha njengamanje-ke umusa sangathi uyancipha kancane umuntu umehluleka kwenza umsebenzi wena emecaleni kufika ozowenza wenze ngendlela yiloo nto ke sizama ukuyenza njengamanje. Umeya
Uphinde wakuveza nokuthi udaba lokuhlupha kagesi eBhalito nalo selulungisiwe. Ongumphathi lomasipala ubesechaza kabanzi ngenkenke ebidala unqamo wakagesi eBhalito wathi inqalazinde ebisindala iyona ebinomthelela kanye nokwanda kwesibalo sabantu abafudukele eBhalito. Indeed, last year we had problems and challenges with regard to electricity challenges around this particular point in time. When our team did their investigations, amongst the issues they identified was the old infrastructure that had been installed over the years that unfortunately was being compromised, in particular due to the amount of the load that it had to carry on with it. That in itself led to a situation whereby we experienced a lot of challenges at various substations that we had in Watugoza. Owe Action SA ususamboneza kahle umeya kanti Independent Alliance ithi umeya akaqinise kakhulu kwizinhlelo ezisiza umphakathi. Thina so Action SA we think 100 days isikhathi esincane to basically establish ukuthi umuntu ube fruitful kangakanani and how impactful they've been. But siyamncoma ngoba proactive. Iplan ufuna ukwenzani? Ufuna ukubasiza kanjani abantu bakwaDukuza? Iplan. Kodwa Sibisi wezindaba ze1 KZN TV ku channel 261 kiseBhalito kwaDukuza. Umengameli weqembu leNational Freedom Party Ivan Barnes uthi sokuyisikhathi sokuthelela iqembu lihoshe imfe liphume kuhulumeni obumbana esifundazweni KwaZulu-Natal bese lisebenza kanzima ukuze ke lenze kahle okhethweni langonyaka ozayo. uBarnes usho kanjena njengoba besanda kwamukela kamalunga angaphezulu kwamakhulu ayisikhombisa endaweni yasesikhaleni kwaD 15 eMkhoboza enyakatho yeKwaZulu-Natal. Umengameli NFP Ivan Barnes uzwakalisa ukungenami ngendlela iqembu eliphethwe ngayo ngohulumeni obambiswana kulesifundazwe. uBarnes uthi nakuba banehlawulo esodwa kodwa angeke bavumele konke okwenziwayo. Iqembu leNFP seliphendula isigcawu samahobosha. Nongengadosi sekuyatinyela. Nokwafika ngelutho kuyibona sekuhutho masekungaphakathi. Ngiyayisola sihlalo deployment wangikhuzelana mangithi kuwe ake siphume lento ye-coalition lento yokubambisana ngoba sine ungamdeploy umuntu uthela into yokuqala yenzayo ufika dunusela i-NFP lemfaka esikhundleni ayibona ukuthi usekhulu kunayo ngithi ngalesithi eyodwa akekho zokuxhaphaza abantu KwaZulu-Natal isithule ngathi asikho. Laba bangena nathi ku-coalition basitshela ukuthi sojatshuliswa isihlalo sokuba ungqongqoshe. Mina kungipitazi lo. I-NFP asikaze siyiqali nongqongqoshe kwangekho ukuthi sasingama-ordinary citizens. Uqhube wathi leli qembu angeke lincetheze kwamanye amaqembu kakhulukazi njengoba ukhetho lwahulumeni wasekhaya lungonyaka ozayo. Ship out umile futhi akayindaba. Chairperson of deployment, tell all your deployees is either they adhere with constitution or they must go to their parties where they go and respect. Akekho somncenga. We got 10 months left for local government. It's either you ship in or you ship out. Lezi zindaba ze1 KZN TV nisifundela usiqiniseko cele Richards Bay. Ake sithi shelele eyitolo nenabeselo siyabuya futhi nezinye izindaba. Asibonge siphinde sinamukele futhi kwindaba zethu ze1 KZN TV nazo ke izona ehamba phambili namuhla. Itshela imingothi kwenkosi yakwaZuma. Osonkontileka bakhala ngowetheku. Kanti inhlansi yethemba kowakwaDukuza.
Isiteshi sikamabona ukuthi 1KZN TV sizovala unyaka ngeindaba ezinhle. Ulandela ke isimemezelo esithi lesi siteshi sesotholakala na ku SABC Plus. Lesi siteshi ke sesoshaka izinyoni ezimbili ngetshe lodwa njengoba siphinde futhi ke sitholakale na ku channel 261 ku DStv. Isiteshi sikamabona kude i1KZN TV esitholakala ku channel 261 ku DStv sinyelwe inyoni esandleni kulonyaka. Lokhu ke kulandela ukuthi kungakapheli nasikhathi esingengakanani sibungaze iminyaka eli-17 sasungulwa futhi silokhu sisemoyeni manje sesiyatholakala na ku SABC Plus. Lena ke inqophamlando kule siteshi somphakathi okuyisona kuphela kwaZulu-Natal. Lonyaka nje nizokhumbuza ababukeli ukuthi ke kade celebrate 17 years okusho ukuthi ibanga lide sisilihambile. Singena ku Big Brother ngoba uSABC kuthina suthatha njengo Big Brother, suthatha njengomhlobo sethu mama wethu into eningi besiyibukela kuyena sazama ukubanxenxa sabacela ukuthi ayi ngeke. Sibona ngazuthi kuyabanda ngaphandle ke basikhoselise basondeze ngaphakathi basondeze kubo ukuze nathi sifunde into eziningi okwasiza kakhulu kulezo ngxoxo namhlanje seneyithelo imphumela emihle ukuthi hayi basho ukuthi ayinali ikamera ngenani la nali inxiwa nihlalelana niphathe kahle kusho ukuthi besenza kahle sonke lesikhathi ingakho kubonakala isidingo sokuthi basingene ku SABC Plus ebese sithi khona kanye nawe. Lokhu ke kuzokwenza kube lula ukubukela le siteshi. Kulezi khathi izinto seyishintshile ngicabanga ukuthi lapho ungene nawe ekhaya umuntu ezingane noma ke unabafweni umuntu uhlele ekamereni lakhe akusekho ukuthi wonke umuntu ahlalela iTV eyibuke kodwa wonke umuntu isikhathi esiningi sekuyifona. Sokusho ukuthi ababukeli bethu sebezosithola noma ngabe kuphi useteksini usebhasini usuzokwazi nje uvula igadget yakho noma ngabe ileshipile noma ngabe libizayo kodwa nje mokwathi SABC Plus usuyacofa lapha yasiyatholakala. Okumnandi ke mntaka baba ukuthi usuzokwazi nokubona uhlelo lakho lokuphuthile phela uthe uyafika mhlawumbe belingena imini noma belingena izolo wafika lethi ekhaya useyakwazi ukuhlehla nje uye lapha upress ubone izolo bokwenzakalani noma ubuka indaba zayizolo ukwazi ukuthola kuyaphambili ngamamazi abantu sebezosithola noma ngabe kuphi noma ngabe nini noma ngabe ngasikhathini. Kanti ke sesiqalile ukutholakala izinhlelo zale siteshi ku SABC Plus. Uba ngifaka ibheshu nje ubusizongibona ukuthi ngubani nenduku zami ngiyiphethe ngoba kuchaza ukuthi vele nje kusukela izolo sesingene siyatholakala siphakathi SABC Plus siyatholakala kangoba uma nje ungathi ungene manje uthi uyacofa sesiqala ukutholakala izolo sibhizi ke sesiyapolisha apha ama technicians ethu ehlana SABC they are working ukuthi yonke into ibe right kodwa nje sesikhona siyatholakala nama programs ethu wonke asiyatholakala esokusinika ithuba ke lokuthi manje next year sihlele inhlelo ezinhle nezosiza umphakathi kuwonke ama levels. Ezindabeni ze1KZN TV kubika uSiphamadla Gumede ngise Richards Bay. Siyabonga sithi kanye nawe 1KZN TV isiyathuthuka siyaphambili SABC Plus. Uhlalo enhlangano engenza inzuzo eNkungumathe NPO uMthokozisi Mchunu uthi ngaphandle kokuthuthukisa intsha ngakwezemfundo omunye kumsebenzi wabo omkhulu ukubhekelela inhlalakahle yomphakathi. Ukusho lokungekathi le nhlangano enekelela ngamaphasela okudla kwizagugu ezingama50 esigodini saseNgwegweni ngaphansi kobukhosi bakwaKhanyile eNkandla. Injabulo ibibhale ebusweni kwizaguga zaseNgwegweni eNkandla ngenkathi inhlangano engenza inzuzo iNkungumathe NPO inikelela ngezipho zikaKhisimusi kwabadala abalinganiselwa kuma-50. Le nhlangano ithi ezinye zezaguga sithembele kwimali yesibonelelo sikahulumeni kanti ezinye bezingeke zibe nawo uKhisimusi ingakho beqhamuke nalolu hlelo ukuzwakalisa ukubonga kubo. Silana ke namhlanje ukwenza isiqiniseko sokuthi ogogo sizokwenza uKhisimusi wabo sibabonge ngokusikhulisa size sibe ngaka singabazukulu babo siphinde sizokhombisa ukuthi ukubanakekela kuzothi ke kulolu hlelo lolu ke sizelana ukuzonikezela ogogo uKhisimusi ohlanganisa nejumbana zokudla okungama-50 okuzotholwa izakhamizi ngaphansi kwenkosi yakwaKhanyile nenkosi yakwaMpungosi ukuze bakwazi ukuthi ogogo nongenabo ongasetshenzelwa umuntu egcekeni nongenayo umzukulu osebenzayo kodwa namhlanje akwazi ukuthi kube khona yokuhlanganisa naye ngosuku lukaKhisimusi ihlathi ihlehlele emuva. Omunye wezagugu Hlomlile uCholwane Zulu uzwakalisa ukujabula okukhulu njoba naye ngosuku loKhisimusi ezokwazi ukujabulisa abazukulu bakhe. Sanje ukubonga Nkosi yami ngoba nabazukulu labo njalo yebo abazukulu bakhona bazofika nje ngoKhisimusi sebevakashela ugogo
abakashadoni nababo kodwa khona bazofika abantu abami ngokhisimusi ngicela nje ukubonga okukhulu ngempela ngoba akusebenzeki kahle nakobaba babo. Inkosi yesizwe sakwaKhanyile uNdlunkulu Khanyile uzwakalisa ukujabula ngaba kwenzelwe inkungumathe NPO ukuletha ukujabula kwezaguga njengoba siphila ngemali esibonelelo kuphela. Usuku namhlanje silithokozele kakhulu kusipha intokozo enhle. Mangabe kuthiwa ubuholi bomdabu banikazi besiko isiko ngithi silithola silincela kogogo ngoba gogo badala ibona bazi yonke imilando esingayazi thina njengoba sibasha nje. So lento le yenzeka kogogo njengamanje hayi ingithokozisa kakhulu. Macingwane into asenzele yona uvalile ihlazo kweminye imindeni khona bebengadlalanga ngisho istokfela kodwa uMacingwane ngesenzo sakhe wakuvala konke lokho. Usikophela umlando uMacingwane imisebenzi yakhe ke ikhulumela yona thina noma singasaphawulanga okuningi kodwa nje okwethu ukuthi siyabonga. Inhlangano iphinde yachaza kabanzi nangezinhlelo zayo zokuthuthukisa intsha ngakwezemfundo. Ezindabeni zwa KZN TV bikuthi bani maphumulo enkandla. Khona manje usheshe wafika uKhisimuzi kwezaguga ezakhela uMasipala waseMfolozi enyakatho KwaZulu-Natal njengoba ke namuhla ke imiyalo uMasipala uXolani Bhengu ezenzela uKhisimuzi okuyijabulisa. Ungcolosi uthi uhlose ukuhlonipha nokubungaza amagalelo abalekile zakhamizi zasekhulile ezakhelela uMasipala njengoba zibambe elikhulu iqhaza ekukhuliseni isizwe. Usho kanjena ke lapha ephinde futhi ke wagcizelela khona ukuthi abantu abadala bavikelwe ngaso sonke isikhathi ukuze behlale bephilile. Bangamashumi ke ayishagalolunye ogogo abathole izipho zikaKhisimusi kukumeya waMasipala waseMfolozi namuhla kuhlanganisa namalungu ekomiti alishumi. Lo mcimbi bekuhlose ngawo ukujabulisa abantu asebekhulile. Imeya loMasipala uXolani Bhengu uthi abantu abadala bayadinga ukunakekelwa bakhonjiswe uthando. Sino ugogo abawu90 iwadi iyodwa ibiletha ogogo abahlanu. Sikhetha kulabo gogo othola ukuthi bahlala nabazukulu mhlamba basenabo baba noma omama noma ogogo nomkhulu abavalekelwe impesheni ukuze nabo bezofana kanye nabanye ogogo. Ilolo hlelo lesolisebenzisile. Siyazi ukuthi abawona u90 kuMasipala wonke baningi. Kodwa ngokohlelo babesenzela ukuthi umcimbi wethu uhleleke bengagcini sebephushana sibahlonze ngalondlela ukuthi ogogo abawu5 from ward 1 to ward 18 okwenza u9. Kubeke injabulo yodwa kogogo bemukela ke izipho zabo. Lezi zipho zabo belihlanganisa ke ivoucher yenkulungwane 1000 rand, izinduku zokudondolozela, amakhekhe kaKhisimusi nokunye. Lezaguga zithi ke zizoba noKhisimusi ofana nowabanye. Izipho zonke asiphe zona njengabantu abadala wenzile umahluko kakhulu emakhayeni ethu njengabantu abadala. Nathi uKhisimusi sizowudla njengabo bonke abanye abanotho ngoba sithola ama voucher ka1000 rand ozoyela ko Shoprite uyikhethela into oyithandayo. Sithola amakhekhe thina ke njenge forum members sathola ngisho blanket sathola nama walking stick. Ihlava ke sokuhlukunyezwa kwezingane nabantu abadala ngenye ke izinto ezisayinkinga emphakathini yakuleli. uBhengu ukhuthaze ukuba kogogo baphathwe kahle banakekelwe njengoba befana noNkulunkulu wasemhlabeni. Wabeke sebakhuthaza nabo ukuba bekhulume uma behlukumezeka bengathuli. Ngifisa ke ukuthi ke ngiphinde ngizothi futhi sinesexwayiso noma sinento esayiphathiswa umntwana kwaphinda ngene kanye nomongameli okhona njengamanje ethi asivikele abantwana kanye nogogo. Sizothi ke siyafisa ukuthi ogogo ibona uNkulunkulu malithi iBhayibheli hlonipha uyihlono nonyoko ukuze insuku zakho zande ezweni. Kusho ukuthi ugogo nomkhulu yena uNkulunkulu wakho walamhlabeni ofanele uqale ukuthi umhloniphe. Ngakho ke siyafisa ukuthi kubazukulu abafuna ukuphuca ogogo nomkhulu imali bengabanika inhlonipho leyo abayideservayo. Siyacela ukuthi kulesi sikhathi esenjabulo asibaphathe kahle ogogo. Yithina okufanele siyobathengela izinto zokubajabulisa ngoba uma ugogo ehleli ejabule kusho ukuthi uzophila isikhathi eside. Siyasikhuthaza kakhulu ukuthi abantu abadala ababike ngoba siba nemidlalo esibanayo eyokujima
njalo ngolwethathu lapho sifike masiqeda ukujima nokudlala bese sixoxa nabantu abadala naloyo akhipha okusesifubeni sakhe ukungaphatheki kwakhe kahle ukuthi akabike emaphoyiseni abike komakhelwane. Lo masipala ke uvele usuqalile ngenhlelo zokuqinisekisa ukuphepha nokuthi ke imindeni ihlale ngokuthula bethokozele amaholidi okuphela konyaka. Esidabeni ngeze 1KZN TV ngenkusamkeliswe Nqulunga ngisemfolozi. Asithi ishelele idolweni nebeselo siyabuya futhi nezinye zeindaba. Asibonga siphinde sinamukele futhi kwindaba zethu ze1KZN TV nazo kwezona ndaba esithizo ezihamba phambili namuhla. Itshela imingothi kwenkosi yakwaZuma. Osonkontileka bakhala ngowetheku. Kanti inhlansi yethemba kowakwaDukuza. Ake sibheke engosini yezomnotho. Iranda kuleli ngu-17.02 kuyidola laseMelika bengu R22.72 kupondo yaseBrithani libe ngu-19.83 kwi-euro yase-Europe. Intengo yegolide ngu-$4,203.29 ounce bese kuthi intengo ngolongahluziwe ibe ngu-$62.49 umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Iqembu lesizwe lesine Group A wendebe yomhlaba lizocaca ngonyaka ozayo lenza ke kuxega amadolo ngenxa yovalo kumqeqeshi wabafana Hugo Bros ongakufihla ukuthi amehlo akhe athe enjoy eqedene endaweni yesithathu ngoba ongaphezulu kwayo lokho kuzoba lukhuni satshe ukukuthola. Ibafana ke yaba ngompetha base-Afrika ngo-1996 ikeliswe ku-Group A nosokhaya eMexico, South Korea. Izwe lesine ke lizophuma phakathi kweDenmark, North Macedonia, Czech Republic neRepublic of Ireland abazodlala kumdlalo yokuhlunga ngoNdasa. Ibafana izobhekana neMexico ngomhla zili-11 kuNhlangulana onyaka ozayo e-Estadio Altezo eMexico City okuyimpinda ke umdlalo wokuvula kwendebe yomhlaba yango-2010 eNingizimu Afrika osekumlando ukuthi waphela zibambene ngegoli elilodwa ngapha nangapha enkundleni yase-FNB Stadium eNazareth eGoli. Ake sibheke nasesimo sezulu esingalilindeleka. Nina bakamkhumbi kudluka sibone amakumgedlela kwamzimba umntwana nethimba lonke leindaba sithe ixabene. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThuli's Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile